2019 ngiqala ukufunda. Ngathi nje ngiqala indaba yokuthatha ama-order kwavele kwane-COVID. La ngabona khona ukuthi okay uyakwazi ukusebenza even if uvaleleke endlini because ukuthunga endlini ngiyaphuma ngiyashutha ngiyaposta ku-Facebook sengithatha ama-order ukuphuma kwami la uphuma ngiyoposta kuphela. So ngase sengisebenza ngo-Facebook la ngabona khona ukuthi kahle kahle i-social media inemali. Abantu bathesha ngeindlela eziningi ezihlukahlukene ukuze balale bedlile. Abanye bafundile, abanye abafundile. Kodwa akekho ongcono kunomunye. Uhlelo ithesho lami My Hustle lizovundulula inhlobo ezihlukene zamathesho. Sizwe kulabo abaziqhubayo ukuthi benza kanjani. Through this show, we want to expose the youth yaseMzansi to a variety yemisebenzi khona bezokwazi ukwenza wise career choices besabancane. Nawe makukhona ihustle ofuna siyiveze sibhalele ku@gabisatv@gmail.com. Leli yithesho lami My Hustle. Ithesho lami. Danko. Don't forget to like and subscribe to our YouTube channel Gabisa TV. Washa. Izoke ma-hustlers igama uGabisa Khuluse uhlelo ithesho lami My Hustle lalela 28 episodes later asikakabi nabo abaxhasi siyaxhugeza kodwa siyavuka sigeze sibangene namhlanje ke ne-team yami sithiya sibamba u-M2 sinyukelele kwaDukuza siyobamba i-Sisterium uNtomkhona Khumeni le Sisteri siqasha abantu abawu-8 inebhizinisi lokuthutha izingane zesikole inemoto yayo personal inekhishi kanti sivule nesitolo edrobheni kaDukuza all through ibhizinisi lakhe lamaphinifa we bafethi move the shake serious le asiyibambi iphethe iziphi. KwaDukuza local municipality is one of 4 municipalities under iLembe district municipality and is situated on the east coast of the KwaZulu-Natal province about 85 kilometers north of Durban. KwaDukuza was the name given to Shaka's royal residence within the very active town of Stenga. This place is largely urban, driven by commercial agriculture dominated by sugarcane farming. Here we found a female hustler who lives off selling pinafore dresses. We met her at a home in Melville where her pinafore production business operates from a home garage. Safika. Iyakhona. Unjani mfethu? Shap. Bafethu, nayike le sisteri ukhonawe khona K Designs oshaya amaphinifa ingqayizi vele. Lalela izinto zathi seyingahambi kahle ephante dayisi ikhwama enza ama-hustles ahlukahlukene. Oyiseshakisha amabhanoyo Triple M kwangalunga neCovid yathi ngila. Kodwa wama wakholelwa kumaphinifa akhe namhlanje uwa distributor in all 11 districts of the KZN province. Before siqhubeke nale hustle yakho awukungitshele ukuthi umuntu okhule kanjani. Ukuzalweni kami bekukhona uma nobaba then sengiyofunda u2 kwase kuba uma kuphela. So ever since ubaba ubeumuntu naye ongakaza asebenze okukhule isebenza uma usebenzile kancane kwasho ukuthi lento akusiyona yakhe naye wayisebenza kuyimanje uyayisebenza. So I think ila ngithathe khona lento kuyisebenza. Wena ebuncaneni bakho yini oyenzile le elidela ukuthi ugcina usuyile hustler le oyiyona namhlanje? Oh okay ngama weekends noma mekuvalwe izikole sasihamba sodayisa umbila nezingane ezangikhula nazo ngalesa sikhathi ngangifunda ugrade standard 2 ngangenza sure ukuthi ngiyadayisa umbila i-outfit yango Christmas nje yayiphuma kumina wawuyitheke yeah then abe worried ngalaba abanye osisi bama bawu2 uyabonakala ukuthi umuntu ophuma ekhaya labantu abangafuni ukuthi nje kuthiwa kulala kungadliwe kumele kuzanyiwe siyabonga kakhulu sengizocela manje ukuthi ke sithi ukushelele siyobamba ihustle yakho le yamaphinifa uqala la ya sanborani unjani niyabona kodwa bafethu umsebenzi educationally i-background yakho. Ngiqede umatric ngo-2011 ngayofundela i-financial management eThekwini College and then angaqeda khona ngenza in-service training eStenga Hospital. It was 1.5 years and then ngavolunteer because I was like ngifuna ba busy nga something while ngisalindile nakho kwangasebenza so ngagcina sengiphuma ke sibila ngiqale khona ke indaba zokuphanda. Ngazama indaba yokudayisa ikhwama Forever ama products aka Forever
Kuningi njengangikudayisa but into enje yayingwisa kakhulu indaba yokweletisa. Iyona nje yayingibisela emumva so theme ngiqala lokho ngathi nje angikweletisi. Wawusuzame ngisho Triple M. Yes, sifana. La ngisebenzela ke Nkosi yami kancane ya. Kulokho kuhlanganisa kwami ngumuntu othanda ukugqoka kahle ke so ngabuka ukuthi anginayo imali yokuthenga impahla nani so ngahamba ngofundela umshini ukusebenzisa umshini. Nakhona imali ngangenayo kunganjalo funda nje just the basic course ukuthena umshini usetshenziswa kanjani. Then ngathenga umshini first ngabuya ngaqaqa izingubo lezi enginazo ngayithunga. Ngiqaqa ngithu. Then ngithatha ngibona ukuthi isandla sesiyaqonda sengikhipha into eqondile ngathenga indwangu. Sengisika ngakho lokho engigqokayo ngiyaqaqa ngiyasika ngiyathunga and then ke ngase ngaqala ke sengithunga ama design ami. 2019 ngiqala ukufunda. Ngathi nje ngiqala indaba yokuthatha ama-order kwavele kwane COVID. La ngabona khona ukuthi okay uyakwazi ukusebenza even if uvaleleke endlini because ukushoot ukuthunga endlini ngiyaphuma ngiyashutha ngiyaposta ku Facebook sengithatha ama-order ukuphuma kwami la uphuma ngiyoposta kuphela. So ngase sengisebenza ngo-Facebook. La ngabona khona ukuthi kahle kahle social media inemali. So ukuphila kwathi khona boom. Ekubeni busy kwethu sagcina sesibonwa abantu besolezwe iphepha and then bacela interview ngaphupha ephepheni la kufa kuphuma ephepheni and then there was after ngithenga imoto vele ngiphuma ukuthi uthenga imoto ngamaphinifa vele wonke umuntu usefuna ukuthenga lamaphinifa ufuna ukubona so saba busy kakhulu ngaleso sikhathi kangangokuthi sesihluleka I remember we had to like refund them because sasingalindele kwavele nje yakwaso yes kwasekukuningi kakhulu so kwafanele silungise lapha like sinyuse staff sinyuse imshini nayo yonke lonto leyo. And then emva kwalokho ke iprogressa kanjani ibusiness imapha amanye ama successes ngayi imali leyabaphinifa ngabe ukuthi angifuna i-stream of income eyodwa inkinga so like nga-investor to ukuthengene i-quantum 16 seater elayisha iy'ngane zesikole and then kwalandela i-mobile kitchen esehesto but siyaphuma siyodayisela kuma construction sites. Distributor kanjani ngike ngezwe ukuthi uhamba wonke ama districts ala eKwaZulu Natal awungitshela ngalokho. Siyaphuma siyodayisa kahle le strategy sethu futhi naso sokunciphisa ama order amaningi because uma siphuma siyakubona at least uyazi ukuthi done deal uyathenga iyahlukana then ke laba esingafinyeleli kubona ibona aba ordayo sambi indawo Escort sisuka Escort siye eMnambithi sisuka eMnambithi Newcastle City Fryhead City Nquthu siyabahamba oMpangeni Maritzburg yeah and then sisabukela nokuthi siphume ke manje outside KZN because kuneyindawo ezisidingayo nje ngempela but then ke sisathi ukuhlela sihlelele zona izinto ezikanjalo. Awusitshale ngamathuba omsebenzi enwa creative through this business. Wonke sesisonke I think siba u8 and then ngokuhluka kwethu abanye bala egarage omunye useteksini abanye basekitchen then abanye bale eshop. Ukufika kwami ngizosebenza la ekhaya kungisize kakhulu because ngangiphuma esikoleni into yokuqala nje umsebenzi la ekhaya ngawuthola ngiphuma ukuthunga. Kungisize kakhulu ukuba la ekhaya because ekhaya imina ngedwa ngisebenzayo ngiyakwazi ukulekelela uma sithenga ukudla. Ngibonga kakhulu khona ukuthi ngithathe engibeke le ndawo engikuyona bengelutho ngaphandle kwakhe. Going forward athina ama future plans and makukhona iassistance oyidingayo inhlobo neassistance enkulu kakhulu ispace sethu sesisincane njengamanje we need more staff we need not ukuthi we need siyabona igap yabo ikhona the easy gap for abantu esingabaqasha and at the same time sidinga nemshini so imshini yonke ngeke izinele lana amaphinifa because obviously uma sesine staff esiningi amaphinifa it means sikufanele kube namanye ama rails then ke space sethu asisekho so sidinga indawo siphume la egarage indawo ezoba nkulu ineli imshini ineli staff inela amaphinifa. No kuzofanele ke sibuye sishaye umoya sihambe soyibona lesa stolo esikaDukuza ukuze sizoqhubeka nathi nohamba ngoba sisaye eThekwini kodwa siyajabula ukuba la we are greatly inspired. Siyabonga kakhulu ukuthi nifike. Sharp. What's up? Have a great. So when no one's walking the magic. Yeah. Siswa,
ngeke niyasebenza mfethu. Athina wakho okuvala i-message to i-youth, i-message to abantu besimama. Engakusho ukuthi isingalo bese sibambelele ekutheni imisebenzi ayitholakali. You can always start somewhere. Ngaphandle ukuthi uzolinda uxhaso kona lokho okuncane okutholayo yenza something, eventually abantu bazokubona, uzokwaziwa ngento oyenzayo, and then konke kuzohamba kahle. Yeah, no, siyabonga kakhulu for the good lessons that we've learned. Siyathanda thina ukubona abantu besimame who are hustlers. Uyi-hustler yangempela sithi nje kuwena salute. Here are some of the other careers that exist within this field. It's now time to connect the hustlers with the market through iTesho Hustle Connect. Sanibonani, igama lami uNaledi Nthonti, but my stage name is uJimelihle. Ngingumculi, I've done amapiano, i-afro-tech kanye ne-afro-pop. Uma uthanda ukuxhumana nami ungangithola khona lapha enkundleni zokuxhumana kuzo zonke as uJimelihle, noma uma uthanda ukungibhuka ungangithola futhi khona lapha enkundleni zokuxhumana as uJimelihle. Leli iTesho lami, my hustle. Well, we hope you all enjoyed the humble story of Tomkona Kumeni, the brave young lady who has used her skill and talent not only to dress other ladies well, but has created employment opportunities for the people living in this region. With sponsorship, iTesho My Hustle would be able to unearth more hustlers who are making a difference in their respective communities. We are making a call to all good Samaritans to support our show so we can continue exposing such stories. Igama lami ngubongekile Isibongwa Ntineza, ngisebenza la ekhona K Designs. Leli iTesho lami My Hustle. Igama lami nguKhaira Ngwabarosi, ngisebenza la ekhaya ekhona K Designs. Leli iTesho lami My Hustle. Igama lami nguNonhlanhla James, ngisebenza ekhona K Designs. Leli iTesho lami My Hustle. Igama lami ngukhona i-founder ekhona K Designs, si-design amaphinifa out of this world. Leli iTesho lami My Hustle. Don't forget to like and subscribe to our YouTube channel, Kabisa TV. Washa